Asibingelele kakhulu, asibingelele abakawusengaphila Herbal Solution bayigugu lesizwe kanjalo namakhambi esintu okungamakhambi emvelo aligugu kithi. Bakhona abakawusengaphila Herbal Solution, abadayisi kanye nabathaki bamakhambi emvelo okungamakhambi esintu ashaya emhlolweni. Kungabe uqunjelwa isisu nomchamo oshisayo, unokuluma esithweni sangasese, une-discharge enokuphuma, unamanzi aphuma esithweni sangasese, uhlunga iqolo, ukukhathala komzimba, njalo uzwela ikhanda, umdlandla wocansi, mhlambe noma wenza ucansi usuzwa iy'nhlungu. Ngikhuluma nomuntu osenokuphuma iy'nsumpa lapha ngaphambili, khuluma nomuntu onokuvela iy'nyama ngemuva embobeni yokuyikhulula, mhlawumbe sebemtshelile abanye bathi umhluma. Ngikhuluma nomuntu odinga usizo, odinga izimbiza ezisizayo kakhulu nezivusa imizwa ey'lekelelayo. Manje selokhu wazama imbiza umntwana umtholi, akuzame nansi imbiza yalapha ekhaya yabantwana, uzame imbiza yomhluma lapha kwawusengaphila, angeke uyisole. Bathinte kulezi nombolo 060 5542855 noma 068 227 0106. Ake usukume uthole usizo, ungaphiki ngokuthi usumosha imali awusizakali. Sukuma, hamba bakawusengaphila Herbal Solution, bathinte bazokunikeza usizo olukufanele.